anibonani kahle ngeke ngifike lapha ekhaya mina ngingafika mhlambe 10 times ngingamboni ekhona ayike kusho ukuthi ukukhulukhulu manje yena ukuthi bese ngize ngikhuluma yona lo ndaba ngithi wenziwa phela ukuthi wena uma ngifikile la ungibingelele uyangicashela nje angazi kwenze kanjani esemncane kunaloku cishe wangilahlela unyaka wonke hayi ngoba nje siphambana ngembono ayike angize kufakazini adlikizeke lo mfana hayi sixoxe ngithi kwenzekani bathi hayi into uyagula kanje naye asho nje yabo useyinto enjengayazi nje yazi ngize ngisukuma angikwenzi mina lokho angijwayele nokubeka umuntu izandla kwesathi ngeke ngikhuleke nje kwenzeke lokho okwenzekayo ngeke ngisho ukuthi ngezami uNkulunkulu kodwa unento zakhe bathindekayo hayi bese ngivele ngimbeke izandla ekhanda bese ngisho uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngikhuleke ngithi uJesu Kristu inkosi ngithi akasho naye hayi akayifuni yena lento akazoyisho lento kodwa bathandakayo ngifuna ukufakaza ukuthi yanqamuka lento yakhe kwathi nje nqamu saqhubeka ke saxoxa ke mina enhlizweni yami ngatusa leli gama ukuthi uJesu Kristu inkosi bathandakayo kuningi lapho sesingidlule khona mina nezinto uNkulunkulu angenzele zona ngibiza leli gama abantu bayabelieve noma babelieve bayathanda noma bathandi mina lingisizile amen nguhlela mina isibongo bathi ngu SJ amen